Sanibonani bakwethu. Ubhoso ibili bacu umuntu ogqoka kahle ezweni bakwethu. Bakwethu ngithi la ezweni kunabantu la abanomona ngoba ngumculi ngicula kahle. Bathi why kadumanga ngithwele yini njengoba ngicula kahle zengichaba ukuthi angithwelanga. Abanye abantu baneyinhlamba ke bangethuka ke kodwa ngikho lapho. Yabo ngizobatshela nje ukuthi abehlisa umona abantu. Khona abakhuluma ngathi bazalwa abathakathi. Umuntu avela akhuluma comment ukuthi ayithandayo. Bakwethu noma uzalwa umthakathi ungazofaka ubuthakathi la ku social media. Ngiyazi ukuthi baningi abazalwa abathakathi. Bakhona abathada ngakithi ke umuntu ngamcelela ukuthi umthakathi azomefuya labo iMikhovu wakhe ngoba khona iMikhovu la kuma social media. Ngiyanicela ezweni lami ngithi aqonde. Umuntu angakhomenta into ayithandayo aqonde ezweni lami. Cela nibe la nikhule ngoba mina ngizonita lapha bakwethu kusezweni lami la and umuntu ozokhulumisa koMikhovu la ngizomdayisela umthathu angakithi. Bakhona abathathu nangakithi uzokwenza umsebenzi wakho womona ngoba wena wazalwa kwaSathane. Nisale kahle.